Lowo wayengumdlali weMamelodi Sundowns uJosta Dladla usethe akaphonsa uvo lwakhe mayelana nesimo sompetha beligi iMamelodi Sundowns. Leli qembu liqale kabi isizini lihlulwa imidlalo emibili kwemithathu ye-M10 8 laphinde ladlala ngendlela engagculisi ngaphansi kwethimba labaqeqeshi eliholwa ngumqeqeshi uManqoba Mnqithi. uDladla ukholelwa ukuthi akukho okushintshile kulokho futhi basazozivikela isicoco sabo seligi ngaphansi koxhaso olusha lweBetway. iSundowns iyiqembu eliqala kancane sekuneminyaka ingasinqobi isicoco se-M10 8 kanti seyake yasinqoba kabili selokhu saqala ngo-1972 nakule sizini akukho okushintshile kusho uDladla. Kimina bahlale beqala kancane kodwa uma iligi isiqalile bahlale beshaya phansi ngonyawo. Kodwa uma bengawinanga lutho kule sizini angu-15 amaqembu kuligi, iligi yanoma ngubani oyifuna kakhulu futhi iSundowns bilokhu ingashintshi kule minyaka engu-10 edlule, ngakho awukwazi ukukukhohlwa lokho. Bangompetha futhi ayikaze yehlule, ihlulwe kanye nje kuphela ngesizini edlule. Abantu sebevele bethi hayi sekuqala ukuwa kwayo manje, angazi ngisazobheka ukuthi ukhona yini ofuna ukuthatha umqhele ekhanda leSundowns. Kumele amanye amaqembu azimisele ngokuya empini ngoba iSundowns ayihlali nje itetela amanye amaqembu athathe isicoco seligi. Sonke siyalazi izinga enalo, siyalazi izinga labaqeqeshi bayo futhi kusesekuseni iligi ayikaqali, ngakho-ke ake sibheke mhlambe phakathi nesizini bese sibona ukuthi benzeni.